Siyambingelela bazalwane igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngingu-ST wakadlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. I am the child of God. Sibonga uNkulunkulu ngaleli thuba asipha lona. Kuhlezi kuyintokozo ke bafowethu ukuthi njalo ma sithi yayibo singala ngihlezi nenza kube possible ukuthi sonke sibe ngala. This is a Christian platform ke. If umzalwane I can assure ukuthi ke usendaweni right kakhulu njoba ola. This is the platform la sikhuluma ngezinto ezithinta ibandla. Sikhuluma ngezinto ezithinta umzalwane, sikhuluma ngezinto ezithinta umphakathi njalo njalo. Egameni lika Jesu Kristu we are advancing the kingdom of God ngayo yonke indlela. So siyabonga kakhulu ke bafowethu. uNkulunkulu ke makanimise anigcine nonke lapho emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bafowethu, uNkulunkulu womusa akanigcine anifihle nonke lapho emakhaya. Kuyinqubo yethu ke la ekhaya la kule platform yethu ukuthi njalo masuke siqala uhlelo siyasicela enkosini ukuthi inkosi ikwazi ukuthi isihole ngendlela esuke isihola ngayo. Ngeke ngibuze ngizwe nabanye mathayipho like for really uqala uhlelo ngumthandazo. We pray off air, we pray on air, njalo zonke lezi. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje I'm joined by ubaba engizomintroducer khona la. Namhlanje ezobe sesingena straight engxoxweni ye. But before that, can we just thank God nje kafishane and then besingena engxoxweni yethu. Baba wethu ingcwele lifanele inkosi yethu Kristu Jesu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Moyingcwele siyabonga baba wethu namandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongasoze wasiyiswe kwadukweni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba, siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele, babukeli bethu bonke emakhaya endaweni ezihlukene, siyathandaza moya ingcwele, moya weqiniso, uNkulunkulu namangcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu ingcwele, uNkulunkulu omuhle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba, in the mighty name of Jesus Christ we thank you Lord. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. Baba ngithethe lithuba ngibingelele ngikwamukele lapha kwi-show yethu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyaphila baba. Siyaphila sibakhulu. Ngomuso siyaphila. Sibonge baba Mntulu ukuthi ugcina usilethelele ubaba lapha, siyathokoza kakhulu. Thank you so much baba egameni lika Jesu. Mhlawumbe baba nabafisa nabaqala ukubona nje ubaba sinaye lapha namhlanje osijoinile, and I believe ukuthi awumlethe kokuqala nokugcina kusazoqhubeka. Mhlawumbe baba kwabaqala ukubona, mhlawumbe baba ungasipha nje introduction baba. No, ngingumfundisi uNtuli. Igama lami nguMondli Ntuli. Ngokuzalwa ngizalwa eNkandla kwaZulu Natal. Okay. Isikhathi esiningi ngasichitha eDurban kwaMashu before ngimove to this province. It was 1982 mangivela la eGoli. I was still young and single. And then I grew up here in Gauteng. Wow. And then I got married to my beautiful wife. Ngamthola la kwaTheme Springs. Khona la eGoli. And angizange ngenze nepotism. Yeah. Ngishada umpedi. Yeah. Wakwamkhumuha. Sengihleli naye 37 years. Yo. So ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithole lethuba lokuba ngibe nawe namhlanje la studio. Ngamukela ke nami uJesu ngelinye ilanga, it was 1978 when I was 21 years old. Adibana noJesu eitradini zakwaMashu. Hayi lapho siyaya, lapho baba siyaya nalapho, kodwa ngithanda leyo iveza leyo yokuqala ukuthi wow
wamuva from KZN wazohlala eGoli wagcina uthola unkosikazi futhi la eGoli awungasiyena umZulu kodwa ongomunye umhlobo in terms of language bekuba kanjani lapha endlini ngoba phela ngiyawazi amaPedi kakhulukazi la eGoli anayo into ukuthi nje akholelwa kwilanguage yawo. Yeah, fortunately my wife was born here. Not a Pedi, but my parents were from a Pedi ngale koPhokwana. So ke kwaba ngcono ke ngoba uyamixa nesizulu saseGoli uyasazi. Yes. Noma sengamjova ke ngesizulu saseNtshona. Acela simngena la. Yeah. But siyabonga kakhulu baba. Mhlambe ake buyisele emuva nje baba kancane nje mhlambe noma kakhulu nje kakhulukazi le emuva kakhulu. Ukhulele KZN emakhaya koNkandla. I think vele indawo yaseNkandla ziya njengendawo yasemakhaya. Ukhulela lapho and then ugcine usuziyohlala nakoThekwini la khona ugcina usuwamukela uJesu. I think that very interesting. Mhlawumbe kwamukela uJesu kwakho umamukela njani, like someone preached the gospel to you okanye you had an encounter yaziphela insuku zamanje umuntu athi hey kwafika uJesu ebusuku ngilele. Yes lapho umamukela njani baba uJesu wena? Ngangiphila lapha kwaMashu kwadi omusha eMakhabishini. Okay. Kuhlukanisa istrati uD no C. Okay. So kwakunama gangsters. Madamara namafreli. Okay. So siphila nje leyo mpilo ukuthi uhlala ugijima usabi igebengu zakwaMashu. Engase ngingenile nala ophuzweni. So ke one day i-cousin yami yakwabiyela uMandla so ongasekho swalala. Okay. Wangi-invite ukuthi ngiyobona la yena asephila khona. Okay. I remember ukuthi kwakuyi-Tuesday 6 o'clock kanti ungi-invitela kwi-service ye-youth yalelo bandla. Ngafika vele kwasiye eholweni esikolweni lesikole kugcwele young people and old people and then ngadibana nenceku ishumayela lapho uAmon Khoza. Okay. Wakusemlazi swalala na. Okay. Ngathola ukuthi this man i-founder yalela bandla. So washumayela and bekade ngiphuzile futhi ngaleso sikhathi. Washumayela ke mashumayela ngencwadi yabaseGalatia 5 verse Galatia 5 I think verse 18. La kukhulunywa khona ngemisebenzi yenyama. Yes. Ngeke ke ngande kakhulu la. Yep. And then verse 21 kukhulunywa ngemisebenzi yomoya. Yeah. So ke ilanga abanjwa khona ke uJesu that day. From the inkinga ke ngaba nayo ngangakaze ngene esontweni. Kwazisa abazali ubaba wayengakaze asise esontweni. Sakhula nje ngesintu sakwaZulu. Isonto nje into besingayazi. iBhayibheli besidibana nalo esikolweni. Ibantu education kuthiwa izingcwele. Oh my God. Yeah, kungakabi khona labo biblical studies. Kwakuthiwa izingcwele. So iBhayibheli ngangibona kuthisha. Umfundisi ngangimbona emncwabeni. Nakhona isikhathi esincane ngoba sifika late emncwabeni. Umncwabo mawusuzophuma. So ke kwasho ukuthi lento ke sengiyitholile manje na angazi ukuthi yini because angikhulelanga kuyo. Kodwa ke i-cousin yami iyangiguide yangithengela neBhayibheli lesizulu lakudala. Wow. Leli elinganawo age maku-K kumele ube okay nje kuphela kodwa igama njengeSixhosa. Okay. Yeah. So ke ngifunda ke leBhayibheli kakhulu. Yeah. Yeah, kodwa kwangithathwa 12 months to understand. Even enkonzweni bengakwazi ukuhlabelela, bengakwazi ukwenza even ukunikela bengazi ukuthi kwenziwani. Until after 12 months la mehlelwa khona umoya ingcwele.
umoya ingcwele wangibonisa ke manje ngaqala ke ngavele ngaqala ngashumayela ngaqala ngafunda yonke ke into so ke ngaphila ke leyo mpilo ke until ngize ngifike la eGoli mangifika la eGoli ngaqhubeka nayo kakhulu kangangoba ibandla lethu sasine branch eThema okay uma ngifika la eGoli safike saplanta amanye amabandla aye elinye ngaliqala endlini kwami mangiqeda ukushada okay ngithenga umuzi eTsakane ngaqala idining room mazazi eish so lakhula lakhula kakhulu so ke kwaze kwafika isikhathi ke la sengishiya ke ebandleni ngenxa yezizathu esithile ezaba khona ngeke ngichaze okay ngangena ke kwelinye ibandla okuthiwa AGCI Apostolic Gospel Church International okay yes so ngahlala ke lapho 9 years after 9 years ngase ngiqala ministry le ministry ke nguyo manje ibizwa New Birth Mission Center majazi usubuya ngapha AGCI okay so ke uNkulunkulu wanginika ke lo mbono ke before ngiqala ke i-ministry bengivele senginawo ubhalwe phansi even the constitution yakhona seyibhaliwe kodwa ngilo ngihleli nayo iminyaka until ngiqale ke le ministry so umbona uNkulunkulu wanginika wona ke njoba kuyi New Birth Mission Center ukuzalwa kabusha madoda so ke manje na i-ministry nguyo i-base kakhulu we are teaching people about salvation and repentance. Interesting baba. Zolokhu ngizwa nje emuva naphambili kancane. Ususindisiwe mhlambe ukurelate kuleza ikhadi zakudala. Ngiyazi ukuthi mhlambe kungangaba khona ukungafani indlela okwenziwa manje nendlela kwakwenziwa ngazo kudala njalo. Mhlambe mawuchecka ubuka isikhathi esikuso manje nesikhathi uphile kuzokudala ngokwevangeli mhlambe zikhona izinto ongathi cha lokhu kwakungekho kudala kwakungenziwa kanje indlela okunye mhlawumbe uthothi sesiku embraceile nanoku embrace futhi as if ngathi kuyinto right ukuphilwa nayo ziningi kakhulu manje izinto ezisimangazayo so isikhathi esiphila kusona abantu they are too fast even in the house of God and they don't want to accept ukuthi kunezinto bekungamele thina njengabantwana bakaNkulunkulu singene kuzo so ke ziningi kakhulu so kulombuzo wakho ke ngiyawubona ukuthi ubuyela back kulento engiyithintile kancane ukuthi uNkulunkulu ivangeli wangibulela lona mina ivangeli ukuthi umuntu mayisemukela uJesu kumele aphenduke so ke kukhona lento ke abangakwazi ukuthi abaningi bayi understand ukuthi there's a difference between ukusindiswa nokuphenduka and babona bathi nje umuntu ophakamisa izandla wayinikela usephendukile kodwa mina uNkulunkulu wanginika ngenye indlela ukuthi ukumukela uJesu is just a gateway ukuthi ufinyelele ekuphendukeni because ukuphenduka is about change of life because akakwazi umuntu ukuthi amukele uJesu kodwa aqhubeke nelife abeyiphila before amukele uJesu so ke abaningi abavumi ke and manje angikwazi ukuyiyeka lento ukukhuluma ngayo sengikhulume ngayo maybe 30 years ngoba manje uNkulunkulu uyangihlupha ngayo ukuthi akuthishwa abantu ukuthi mawusumukela uJesu ushintsha and mangibheka iBhayibheli likhuluma ngaleyo nto kaningi eBhayibhelini if you have enough time I'm going to quote verses esikhuluma ngalezi zinto engikhuluma ngazo eBhayibhelini siningi kakhulu isikhathi so ke inkinga ke leyo ukuthi mina ngikhona manje ukuqhubeka ngingayithindi le ndaba because uNkulunkulu wanginika umbono that is why our ministry there is no ministry in it there is no church in it
New Birth Mission Center. Sure. It's a center where everybody has a right to be there, whether you are caller or a caller. Okay. And we have a center where we want to deal with mission work as well. So we are still waiting for God with us to ama missionaries and funding. Because uNkulunkulu wangibulela lento ebuncaneni bami. So ke number 1, umuntu mayisemukela uJesu kuthi usindisiwe. But people, they don't understand ukuthi yini ukusindisa. Abantu mabakhuluma ngesindiso bakhuluma nga something it's not easy to understand, because bakhuluma nga something ongazuthi is a lifestyle. Yeah. Ukusindiswa. Yeah. Kanti iBhayibheli alisho nje. iBhayibheli lithi ukusindiswa ukumukela uJesu. Mawuqala nje kuIsaya uzothola uIsaya athi intombazane iyokhulelwa izala umntwana umqamba igama lithi uEmmanuel. Angithi. And mawubheka uIsaya chapter 11 verse 1, esiqwini sika Jese kuyomila ihlumela. Madoda. And ihlumela into evela la ingadingeki khona. Why uJesu wabizwa ngehlu